Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando kubingelela uNdlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Usiphile usuku oluhle kangaka namhlanje. Usuku lomhla ka-16 kuMeyi. Siyambonga kakhulu. Uthando asithande ngalo. Uthando liyababazeka ngoba uNkulunkulu wethu uluthando. Izolo-ke ngeke ngathinta indaba ngathi angikho sure. Ngathi ubusisiwe siphambeko sakhe sithethelele nosono sakhe sibekelwe. Ngathi angisazi noma amaHubo 32 yini. Yebo kunjalo. AmaHubo 32 verse 1 no verse 2. Ake ngiwufunde. Ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe. Wazi kanjani ukuthi sithethelelwe ungazivumanga izono zakho na? Nesihloko sakhona eBhayibhelini sithi ukuvuma izono nokuthethelelwa kwazo. Angazi ngempela labantu abamelene nokuvuma izono bayithathaphi le ndaba. Yazi ukuthi angazi mina. Abamelene nokuvuma izono bayithathaphi le ndaba. Ukuvuma izono nokuthethelela kwazo isihloko kuMahubo 32. Ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe. Wazi kanjani ukuthi sithethelelwe ungazivumanga na? Mawungiphendulela lo mbuzo ngiyabonga mina. Osono sakhe sisibekelwe. Ubusisiwe wazi kanjani sesibekelwe ungazange uvume na? Athi uverse 2, ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko sakhe kungekho inkohlisa emoyeni wakhe. Wazi kanjani uNkulunkulu akasakubaleli leso siphambeko kungekho sethandazile wakucelela uxolo? Wazi kanjani? Wazi kanjani ukuthi uNkulunkulu akasakubaleli? Mina ngiyazi le ndaba. Bafowethu, ake singakhohliswa abantu. Ukuvuma izono kugcwele eBhayibhelini. Abantu bashumayela ivangeli ongazivuma izono. Ukuvuma izono kusezwini. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko sakhe kungekho inkohlisa emoyeni wakhe. Ungazikhohlisa emoyeni. Wakhona uzikhohlisa uthi uthethelelwe izono. Sindisiwe mina ngithethelelwe izono. Uthethelelwe kanjani ungazivumanga? Hayi, ake ngiyishiye le ndaba. Hayi. Kodwa nje kufanele ukwazi ukuthi isono siyavunywa. Mhlawumbe ake ngibheke no verse 5 wakhona eMahubo 32. Ngasivuma isono sami kuwe, angisifihlanga isiphambeko sami. Ngathi ngiza kuzivuma izono zami kuJehova, wena wathethelela icala lesono sami. Bafowethu, izono ziyavunywa. Hayi, ake ngishiye. Angiphinde ngibudlulise ukubonga kakhulu bazalwane ukuthi niletha abantu. Ngiyabonga. Isizulu ke sithi ukuwa kwenye indlu kuvuka kwenye. Ukuwa kwenye ukuvuka kwenye. Yabona njengoba ivuka nje abantu abaningi enibalethayo iyawa eyokuthi uthumele imessage namhlanje ubuye namhlanje. Yabona nje ngingakayenzi inkonzo bengisaphendula ama-messages ka-2 ekseni izolo. Ake ngiphinde mhlamba ningizwana. 2 o'clock ekseni izolo. Ngi-attenda manje. Uzobona ukuthi sebebaningi kanjani abantu. Futhi yazi nje manje ukuthi mawuthumela imessage ubonge mawuyithole ngakusasa sekuya la uzoyithola khona ngosuku olulandela olwakusasa. Angiphinde futhi ngoba ngifisa ingene lento siyizwe. And isiyenze sashesha isikhathi sengivuka ngo2. Angisavuki ngo3. Sengivuka ngo2 manje AM ngoba ngithi ngiphuthuma lento sengibona ngiyadlala ayikho into engizoyenza. Uma namhlanje ngalesi sikhathi bengisabheka imessage eyenziwe ngabo2 izolo. Manje manje uthe ukushaya u2 njengamanje bangibheka isikhathi exactly 2:15. So it's exactly 12 hours. Sengiyoyidedela ke ngoba sengidedela kanye nenkonzo lawo ama messages. Hayi bazalwane, balethe nabantu kodwa nazi ukuthi anisezokuphendulwa same day. Ayazi into anizophendulwa same day.
kube niyazi ukuthi angiyakaze ngihlala kuze bebuhlungu izinqa zibe buhlungu ihlezi ngisukume ngithi kuyaluza ngibuye ngithi ngiyabuya sekukhala ucingo ubhukhile umuntu akasangitholi mina ngilibele ukulula inyawo yobazalwane kumnandi ukusebenzela izulu kodwa kufuna uzinikele ungacomplain ayibe ngidlulisa lokho nje ukuthi nazi ukuthi umsebenzi ungakanani njengamanje qhubekani kodwa nilethe abantu ngisakhumbula ngathi itarget ubani u10,000 itarget u10,000 so ke esingakafiki 10,000 asizophumula wena ongakazi ulethe umuntu ngiyadabuka Nkosi yami ngiyacela awulethe umuntu wena nje ongakazi ulethe umuntu wena okade wagcina ukumletha ngiyacela ulethe abantu wena wagcina ngo2020 usanda ukungena unabantu abaningi uhlaleleni ngempela ungabaletha abantu wena kongene ngo21 22 bangconyana abaka23 basabaletha abaka24 mabeqala ukungena egiyeni bafowethu siletha abantu la uJakobe 5:19 ya 20 uma ubuyisela isono ekudukeni kwaso uzothi sibekele inqwaba yezono mawufuna ukuya ezulwini vuma izono zakho mawufuna ukuya ezulwini letha abantu mawufuna ukuya ezulwini yipha abampofu ngiyabonga asigoqe sikhuleke babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu onomusa siyabonga ukugcinwa nokulondwa ngesakhe isandla kuze kube manje ngiyacela ngomoya wakho ingcwele ube phakathi kwethu ngingabakhohlwa abasemkhosini ehlukeneyo ngiyacela ube kanye nabo ngikhumbule nenkonzo siya kuyona Nkosi esematshematshe ePhomoroyi ngomgqibelo siyacela ube phakathi kwethu bonke abezayo bagcina ubalondoloze nenkonzo ezoba sedandi ngesonto ngiyacela Nkosi ubagcina ubalondoloze sicela ukukhuluma kwakho hayi komuntu ube phakathi kwethu siyabonga ke Nkosi sigcina usilondoloze izindleleni ezindaweni zonke usisa Nkosi abantwana bakhe abalalele lenkonzo kakhulu abazoyidlulisa babusise kakhulu nalabo abaletha abantu ngiyacela ubabusise bawuthola umvuzo wabo ekhaya ezulwini dumo lonke silinikeza wena nangaso lesi sikhathi sithi asinayo umunye uNkulunkulu ofana nawe asinayo umunye uNkulunkulu esingamguqela asinayo umunye uNkulunkulu esingamkhonza wena wedwa odalile izulu nomhlaba walidala izulu walendlala umhlaba uphanyekezeni uNkulunkulu kaAbrahama uNkulunkulu kaIsaka uNkulunkulu kaJakobe siyasithoba phambi kobuso bakho sibonga uthando sithande ngalo wasigona awusiyabonga uNkulunkulu wethu namanje qhubeka ube kanye nathi ungasishiyi size singene ezulwini ngamasango siyabonga uJesu Kristu inkosi amen Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bazalwane namhlanje lesine siyagcina ukuletha ama voice note siyagcina kodwa mangakutshela ama messages amaningi akona ama voice notes akhona wona kodwa mancane abantu baletha abantu ngiyabonga ngiyajabula umvuzo wenu umkhulu ezulwini ngiyanikhulekela imini nobusuku ukuthi uNkulunkulu anibusise nini niletha abantu siyagcina ukuletha ama voice note namhlanje futhi ke sekuzwakela ukuthi ngibhizi kangakanani ngalempela sonto siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu siyamdumisa ikhona lento enye bengifisa ukuyisho isibalekileke ngithemba uNkulunkulu uzobuya ngikhumbuza ngikhumbuza phakathi nenkonzo nomxolela ngongena kuyona kodwa iphathelene nenkonzo kodwa nanso sengikhumbulile ngiyabonga moya ongcwele ngiyabonga moya kaNkulunkulu moya weqiniso umduduzi ngiyabonga bengimemezela inkonzo zika July ngisazi ukuthumela okubhaliwe ngimangaliswe utho ngathi branch intenhle iyanconywa utho ngathi branch ngibona ngisanda ukuyibona imessage bayithumela izolo bangisho ukuthi hayi ngexakekile kubambekile sebelethe ilist yabantu abezayo enkonzweni zika July ilist inabantu abawu33 okungukuthi abesilisa bawu10 abesifazane bawu24
bonke kubhaliwe igama ngamunye ngamunye nokuthi male noma female. Babeka kahle ama-females baqala ngawo ngoba maningi baze bayogcina ku-24, base beqala ama-males ku-25 bayogcina ku-33. Uma kuwukuthi noma ama-males aqala ku-24 angisazi-ke lapho ningixolele, calculation yami ayiseyihle sengimdala nginqena ukuthatha ibhuku ngoba naku-YouTube bayangibuka. Manje mangilokhu ngiyaluza ngithatha izinto ngcono ku-YouTube ku-WhatsApp aningiboni, ngingathatha noma yini ningangiboni lokhu ngikhuluma nje. Manje ku-YouTube hayi akuzulunga akukho professional. Kodwa-ke ngaphezu kwakho konke ngikhumbule kahle abesilisa abawu-10 utho ngathi branch selibalethile abantu. Wena-ke mfundisi wami uzobaletha nina bakho. Kusho ukuthi le branch organized sebeyazi kahlehle ukuthi obani abaya kwinkonzweni zikaJulayi. Sebeyazazi nje. Sebeyazazi mhlawumbe into esisele imali ye-transport ngiyacabanga nesipheko. Kodwa nje ilist senginayo. It's a first. Kuona bonke abantu wonke ama-branch sifikile ilist. Ukube niyazi ukuthi kuhle kangakanani, kusisiza kangakanani ukusheshe sithola amagama, sazi ukuthi kwenzakalani. Kusisiza ngendlela emangalisayo ngoba nje asazi noma lo July uzoba nabantu abangaphezulu kwephasika. Ngephasika inkomo yaphela kwaze kwafunwa enye inyama. So asazi kulo July kufuneka inkomo ezimbili noma kufuneka inkomo eyodwa noma inkomo nohafu. Kodwa sizokwazi ngoba nina niletha abantu. Manje banibaletha ngo-last minute ke Nkosi yami nithi senze njani? Asidlule lapho isikhathi sesihambile sekushaya u-12 minutes inkonzo ayikakangeni. Bengisancoma, ngibonga, ngijabula, I'm over the moon. Ngiyangijabulisa. Phela nje abangidabukisayo abama-emoji. Banenkani benjalo nje. Mase umtshela umuntu nge-emoji ayiphike, abuke ezinye izinto. Kanti ngabe khiphi i-emoji yakhe nje. Kodwa bazalwane. Kodwa ngiyanihlebele, niyafuna nginihlebele. Umuntu ofaka ama-emojis kathathu engakaze axolise ngiyamremove, ngiyamkhipha egroupini ngoba unenkani lo muntu uzosiphazamisa. Umuntu nje wafake kathathu. Manje inkinga yama-emoji akhona angaveli kimi, khona avela kwabanye, amanye avele kimi engaveli kwabanye. Angazi-ke lapho kwenziwa yini. Ngiyanicela ke siye ukufaka ama-emojis. Sengithandazile. Asiyezwini lenkosi ngoka John chapter 17 sikahlehle sibhizi noverse 24. Uthi Baba ngithanda ukuba labo ngiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Sikhulumile kizolo ukuthi ke sithandiwe lingakasekela izwe, saze senzelwa nefa izwe lingakasekelwa. So ke uJesu uthi uthanda sibe khona lapho akakhona naye. Sibukile kizolo John 12 verse 26. Uthi umuntu engikhonza akangilandele. Nalapha ngikhona mina soba khona nesikhonzi sami. Umuntu engikhonza ubaba uyakumazisa lo muntu. Ukwaziswa uNkulunkulu. Okobani ngempela? Akwazisa uNkulunkulu. Hayike asiqhubeke. Sibheke elinye elifuna ukufana nalo chapter 14 verse 3. Ivesi elithandwa kakhulu nelijwayelekile. Uthi verse 3, nanxa ngiya nginilungisela indawo, ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. Sikhuluma ngokuba khona lapho uJesu ekhona. Ngize ngabuza izolo ngathi wena lapho khona njengamanje ukhona yini yena uJesu na? Ukhona yena uJesu lapho ukhona? Ngoba yena uthi lapho ekhona nesikhonzi sakhe siyoba khona. uNkulunkulu wambule isivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Uma ufunda uMathewu 18 verse 20 lithi izwi lenkosi, uma babili noma bathathu behlangene egameni lami ngikhona phakathi kwabo. So njalo uma ungumzalwane ohlala uthi uJesu Kristu inkosi, uhlala ula kunoJesu khona, noJesu ulala khona wena, ngoba ngesikhathi uthi uJesu Kristu inkosi unjani? Usekhona.
kodwa bakithi limnandi izwi. Ngesikhathi ekhona udumo luya kubani? KuNkulunkulu Baba. Kuyamjabulisa uNkulunkulu ukuthi uJesu ahlale nathi ngomoya wakhe ongcwele, ngoba kahlali nathi siqu sakhe noma buqu bakhe, cha, uhlala nathi ngomoya wakhe ongcwele. So uma uhlala lokuthi uJesu Kristu inkosi, uhlezi noJesu, naye uhlezi nawe, kujabula ubaba ezulwini. Laze lamnandisa, kujabula ubaba ezulwini, ajatshulise ukuthi wena uhlezi nenkosi uJesu. Angazi ngempela laba balwa nalesi sivumo bangenwe yini ngempela. Inkinga yabe kuphi? Ingqondo yabe iluthekile iphuphuthe kusosathane. Kuningi kulele kulesi sivumo uJesu Kristu inkosi. Sengikhumbula nansi indaba webazalwane. Mina ngiyamangala. Abantu abadala abangena ngo-23 nyaka ka-2023 eKhalezo bacela umkhuleko. Bathi bacela umkhuleko. Ngake ngayikhuluma le ndaba. Uma umdala nje wena la eKhalezo, ngiyacela ungangicela umkhuleko. Ngiyacela nje ungangicela umkhuleko ngoba khomisa ukuthi awukholwa. Sengikhulume kaningi ngomkhuleko kaMay 18. Umkhuleko kaMay 18 uNkulunkulu wayezongiphumuza njengoba ne-6,600. Ngingathandazela bani ngeke bani ngithandaze kangaki. So abantu abafuna umkhuleko mabanciphe ngoba banawo umkhuleko kaMay 18. Iyodwa into okufanele uyenze, ulalele, uzenze ingxenye yawo. Bese ekugcineni mase ngisho uRoma 10:9 bese uyasho emva kwami uthi amen, kwaphela nje. Ubona uNkulunkulu ekwenzela izinto. Manje uvela ucele kimi umkhuleko, kanti ubani okhuleka kulo kaMay 18? Angithi mina futhi. Imina futhi. Umahluko lana-ke, awuthi ke sihlaziye lento. Wena ucela umkhuleko kimi angithi, bese ngikukhulekela, kusho bantu ngikhuleke. Kusho wena ngithi. Umkhuleko kaMay 18 akushongo wena. Kwasho uNkulunkulu wathi anginikhulekele. Yimuphi kazolalela uNkulunkulu? Yilo kusho wena ukuthi mina ngikhuleke, noma lo uNkulunkulu okusho yena wathi mina ngikhuleke? Yimuphi azolalela kuqala? Ngiyabuza, uzolalela muphi kuqala? Uzolalela lo osho wena noma uzolalela lo owakhe? Bazalwana, sisudidwa into ewubala. Sinwase sibaningi kangaka nje ngiyaphunyuzwa. Kwake kwavela umbono ngawushare ku-2021 kuphela. Lapho idemoni eliyi-chief demon eliyisekela likaSathane labonakaliswa kimi, lakhuluma nami lathi, wensibande besingakunakile kanti usukhuleka ngaka. Uyazi emhlabeni wonke jikelele wena wedwa ongena uphume ezulwini ngokuthanda. Ungena ngokuthanda uphume ngokuthanda ezulwini, wena wedwa, bonke abanye sesabavala. Besingakunakile. Usiyaphela umbono, ongaqali lapho, uqale ngasekugcineni. Manje ngamanye amagama okungathi mase uphelile umbono wase kufika izwi la ngitshela lathi, njengoba kuthi ungena uphuma ngokuthanda ezulwini, each time ukhulekela umuntu ungena ezulwini uyomlandela lokho akudingayo ubuye nakho. Each time ukhulekela umuntu ungena ezulwini. Yikho-ke idemoni elikhulu lalikhala lithi besingakunakile insibande. Sesibavalile bonke, wena wedwa ongena ezulwini ngokuthanda uphume ngokuthanda. Ngiyangizwa kahle kodwa. Manje bawudonsa umkhuleko abaseRoma, njalo ukudonsa umkhuleko ubakhona abaseRoma 10 nakuwo kaMay 18. Angithi uyabona usungingenise ezulwini ngawukulandela something. Mina ngihlezi la, mhlambe la ekhaya ngizihlalele ngikhuluma nomuntu uvuma izono zakhe, mhlambe ngibhizi ngiyadla, usungingenise ezulwini wena ngawukulandela. Ukunokuthi usho, baba ngicela umkhuleko, ngoze ngikuphendule, ngathi sengishilo ngoze ngikuphendule kusasa. Awubazalwane. Imuphi umkhuleko osheshayo? Ilo nawe efonini yakho noma yilo ulindele kubaba uNsibande? Asishayina ama-calculations bafowethu, sibone ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Njengamanje kade ngichecka, ngisazi noma namhlanje noma izolo, umkhuleko abaseRoma 10:9 wesiZulu oku-YouTube usunaba
unabantu asebeulalelile 4,400 ngithi una 7 months ufakiwe. Kusho ukuthini lokho? Sebebangaka abantu esengibamukelisa uJesu. Yebo mhlambe ngeke kube u4,400 kodwa very close. Washo uNkulunkulu wathi kunenqwaba engoyifica ezulwini engene ngenxa yami ngalo Roma 10:9 kodwa engingabazi wathi umqhele wami loyo. So manje bazalwane sifikile isikhathi sokuthi umsebenzisi ubaba uNtsibande osefonini yakho angene ezulwini akulandele okufunayo uyabuye nakho. Hayi sesifikile isikhathi. Mina ngilindele abantu abasanda ukungena bengenawo nowodwa umkhuleko. Becela umkhuleko bebhukhela uvuma izono. Inampoka abantu nabo kodwa ngiyabathumelela umkhuleko kaMay 18. Bazalwane uNkulunkulu wethu uyasithanda. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Akuphendule lo mbuzo. Imuphi umkhulekazi ophendula kuqala uNkulunkulu? Lo okusho wena wathi angikhuleke nalo okwasho yena wathi angikhuleke. Mina ngisafisa ukuphendule lo mbuzo. Kodwa ungawuphenduli kwi-voice note, ungawuphenduli ku-WhatsApp, phendula enhlizweni yakho bese wenza okufanele. Umkhuleko kaMay 18 wenza imangaliso. Yiba ingxenye yawo uguqa ngamadolo, uhamba nama-conditions. Mawungazivumile izono zakho bhukha, bhale phansi izono zakho bese uyawusebenzisa. Khona abantu kabathi sengazivuma izono zami, bazalwana azipheli aziqedwa. Azipheli izona aziqedwa. iBhayibheli futhi linamanga mawuthona usuyiqedile. Ake sizihlambululeni sigeze, wagcina nogeza umphefumulo wakho. Wagcina nini? Uthi kuJesu John 14:3 nanxa ngiya nginilungisela indawo ngobuye ngize nginibuyisele kimi kuba lapho ngikhona nibe khona nani. uJesu ufuna sibe sezulwini. Nkosi uJesu ufuna sibe seduze nayo. Lapho ekhona ufuna sibe khona. Ngapha kuJohane utheni? Uthe sibone nenkazumulo. Verse 24 Baba ngithanda ukuba labo ngiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona kuze babone inkazumulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda kungakasekelizwe. Enye yezinto esiyele ezulwini siyobona inkazimulo yaphi uJesu. Enye yezinto esiyele ezulwini siyojabula siyobona inkazimulo. Ufuna esihogweni yokhala wena ngeke uyibone inkazimulo ubukhala nje. Ukhala nje. Ukhala sambeni sezulwini. Nkosi uJesu uyasithanda. Ngiyacela ngiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. Ukhumbule lapho ekhona ufisa sibe khona. Ukuze sibe khona lapha khona John 14:6 uyindlela neqiniso nokuphila. Akekho uze kubaba wakhe ngaphandle kwakhe. Ngakho okwethu masimkhona. Okwethu masiphila impilo engcwele. Kuzosiza lokho. Ngakhumbula uJohn 14:5. uJohn chapter 5 verse 24 right. Verse 20 uthi ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade akaye kwahlulelweni kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Bafowethu asikholwe izwi silizwe izwi sikholwe soba nokuphila okuphakade sobona inkazimulo yakhe siyohlala naye ekhaya ezulwini. Hawu bayijabula sebefikile. Ngomsa kaNkulunkulu siyeza silindeni bafowethu siyeza ngomusa nje kaNkulunkulu zonqotha uSathana. Sikhuleke uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu nomusa siyakubonga nangaso lesi sikhathi sibonga uthando lwakho sithande ngalo. Siyabonga Nkosi siyabonga isethembiso sithembise khosona. Wathi nanxa uyosilungisela indawo zobuye usilande ukuba Nkosi lapho khona sibe khona. Sibone inkazimulo wayinikezwayo. Siyabonga Nkosi uthando lungaka. Wasithenga ngegazi elinani elikhulu elinenani elikhulu wasithenga ngobuhlungu obungelinganiswe kodwa ngoba uyasithanda wasithenga. Ibabusisa ilo naloyo ke Nkosi olalele. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu simnikeza udumo lonke lungo lwakhe
nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNzibande uthi uJesu Kristu inkosi.